ungangithwali lento yakho encane ngithi hayi iyakuhlukumeza vele. oh uyangirekhoda njengoba kahle kahle abubani abafuna ukubuza ama-question amaningi kanje Akufuni wena lokho ngiyakubuza ngithi ubuzani ngibuza phambi kwabani akufuni wena lokho ubani usiphokuhle yeah ubani usiphokuhle uthi namamanzi nje niyajola nibhizi nani yes bayisebenzisa condom umuzi usibasebenzisa condom gift nesebenzisa icondom nesebenzisa icondom my favorite sometimes ngoba wenze njani oh usho mina nawe noma usho ngithi wena nosiphokuhle niyasebenzisa nayo icondom adlani musi kanjani niyajola adlani bakubuza ubani girlfriend yakho usiphokuhle mara adlani utheni nani isebenzisa uthe wena usiphokuhle igama lami elinye igama lami manje uthani dlani kanjani beka yazi ngithini kahle kahle kana wena understand story sami wathi abadlani bayenzani yazi kwenzakalani bisi usiphokuhle umngani wami wena ngibiza ngosiphokuhle ngoba umngani wami uthi yazi angazi ungifunani wegift hayi phela nawu kahle kahle wena kahle kahle ufunani kimi last week bewuthi wona uzoya ekhaya kuyolobola manje utshela abantu ukuthi wona uyajola una 2 months ne-girlfriend yakho usiphokuhle lo siphokuhle akuyena lo umakhelwane wethu kutshela bani phambi kwabani kuma phambi kwabani lezinto ozikhulumayo